Emagumbini amane omhlaba uDlamini waseMpumalanga umthandazi mbukelo khona ekhaya ngithi kuwe doors are open minyango uvuleka. Ngikuphatheleke imbiza mbukelo khona ekhaya ebala kulesigubhu lesi. Le mbiza le uyayiphuza uma usudlile. Le mbiza mbukelo khona ekhaya isiza kuphi? Isiza ecleaning igazi nekulweni nezifo ezizayo noma ke ifuna ukucala kuwe emzimbeni wakho. Ngaba i-stroke mbukelo khona ekhaya, ngaba ukungcola kwegazi mbukelo khona ekhaya. Isebenza umzimba wonke, uyayiphuza nje kube kuphela. Phinde futhi ilwe nani? Ilwe nemhlume mbukelo khona ekhaya. Ilwe nekugcola kwani kwamapayipi. La mbukelo khona ekhaya uyawubona umehluko uma usuyicala kuyiphuza lena mbiza mbukelo khona ekhaya. Shana ukuthi ke umuntu masayidinga sibuka isimo sakhe simakhele ngenani esuke silibona ukuthi okay kula kwakhe kudinga imbiza engaka ukuthi mayiphela abe asawubona ini umehluko. Le mbiza mbukelo khona ekhaya lena itfala kimi njengoDlamini umthandazi ngiyayiposa ngihambise ngani ngeCourier Guy. Whatever ala khona ngiyayiposa mbukelo khona ekhaya noma ufike kumina khona la ngisenzela khona eMpumalanga mbukelo khona ekhaya. Iyo imbiza la ibala. Moyidinga uyangithinta ngikwenzele. Le mbiza le ayihlezi khona ngiyayipheka uma sekukhona ababili noma abathathu abayi-odile ngoba uyazi imbiza mayihleka kakhulu bese iyonakala. So ngifuna ifike kuwe isise fresh mbukelo khona ekhaya. Noma uyazi ukuthi emzimbeni wakho awugreat kahle awuzizwa kahle. Mhlawumbe unenkinga yesibeletho, mhlawumbe umuntu wesilisa nje ikhonto ungasayitholi kahle kuwena uyayiphuza mbukelo khona ekhaya. Iyakuklina ikubisele kuphi esimeni sakho vele uyiso. Makho ngqola bekhona iyakususa mbukelo khona ekhaya ishiye wena alright. Uyayithola kumina mbukelo khona ekhaya ngiyakuposela noma ngasimbiza kuphela ke kukhona nokunye engikwenza mbukelo khona ekhaya. If umoya ukhola ukuthi ukwazi lokho uzongithinta sikhulume silungise lapha nalapha kuze impilo iye phambili. Ngiyathokoza kakhulu. Inkosi nibusise nisabheka amavideo lapha ekhaya futhi nisangifollower. Inkosi nibusise. Doors are open minyango uvuleka. Doors are open. Inkosi benani.